Nazoletha ngiyabonga ukungihlabelelisa. Ngizocela ukubingelela isihlalo senkosi ngibingelele ihamente yonke ngohlukana kwayo. Igameni lenkosi unyazi lezulu. Amen. Nama Nazaretha ngisukuma nokubonga enkosini ngiphinde ngilobe igama lami encwadini yokuphila. Ngibonga uShembe esangiphilisile. Kungesikhona ukuhlakanipha kwami nokuthanda kwami kodwa ngumusa wakhe ngiyaphila. Nazaretha uShembe uzibonakalisile ubukhulu bakhe kimina. Kuthe ngomhla ka-15 February entatha nje ngabo 4:30. Shuthi ngangikade ngiphaphamile vele ugesi ungekho. Hayi kuze kushaye lesikhathi 4:30. Kusima sekushaya sona ngibe nje ngibe nesithongwane esincane. Kuleso sithongwane ngibe sengibonakaliswa Nazaretha engathi ngibonakalisa uhambo lolade silihamba la January olusuke ebuhleni lweKenani. Ngibe sengibonakaliswa Nazaretha engathi kukhuluma izwi engathi ngiyakhonjiswa indlela khona lo mfula lo oweqhayo lapha mangabe sihamba uhambo uweqe mase kuba khona ithempeli leli indle enkulu le nethempeli ngaphesheya. Nazaretha ngithe ngibheka lapho kwathiwa uyabona la ngathi yebo. Kwathiwa ke isibusiso sakho sila. Kodwa ke into engimele uyenze ukuze usamukele isibusiso sakho sibuye size ngakuwena. Kumele uhambe uye kumshumayeli wakho uyonikela ngo2 usamukele. Hayi Nazaretha ngixaye ukuthi hawu isibusiso sami sila kanjani. Hayi nginganaki kodwa kube sekuthiwa ke ngoba ube nenhlanhla wabonakalisa indawo enkulu imfihlakalo yezulu angeke usakwazi ukuthi uvuke. Hayi lungishaye kakhulu ba ngisabe ngibuza ukuthi hawu Nkosi yami ibe yini. Hayi libe selithi izwi uma kuukuthi uyafuna ukuthi uqhubeke uphile uvuke futhi nawe uma kuukuthi uyamthemba uShembe biza igama lakhe. Hayi Nazaretha umzimba woqinile kwangavumi ukuthi ngenzeni. Kwawuqinelene umzimba ngalendlela ngazama ukulibiza igama likaShembe ngazama ukulibiza nganyakazisa inyawo khona lapho umzimba uqinile. Ngalala ubuthongo bangithi hawu ngaphaphama Nkosi yami ngegama likaShembe unyazo okusho ukuthi Nazaretha uma ngabe umbiza uShembe usenkingeni uyakusiza. Ngisho ngathiwa ubhekene naye iphinkingi uyakusiza kwanakho nami ngakwazi ukuthi ngivuke mhlambe ngabe nje angisekho. Hayi Nazaretha leli sabatha kube yisabatha elinzima kakhulu especially kuthina amakhosazane ngoba sikade sisefungweni. Kodwa ke ngithe mangabe ngifika ekseni ngalala ngacabanga ukuthi wangivusa singathi hayi ngeke ngizobona imini ngizoya kwelaselini esabathi. Ngabuye ngacabanga Nazaretha uthi hayibo ngiphila nje kungumusa kaJehova. Siyasho nesihlabelelo sithi kuhle inyama yami ihlupheke awukuze inhliziyo ikhumbule ukuthi akulikhaya leli
Ngiyabonga kakhulu ngoba emveni kokuba ke nginikelile ngibonile okukhanyayo. Kwabe ngade ngihleli ngilindile esikoleni allocate. Sibaningi esinga-allocate-iwe. Kwathi ngivuka nje ngoMonday ngikade nginikele kuyisabatha. Mangithi hawu sengi-allocate-iwe ngichecka ku-portal. Ngiyabonga kuShembe. Ngiyacela ukuthi kaqhubeke agcine umndeni wami angikhumbulele abazali bami abangasekho uma nobaba bakhumbula bageza bafake ezulwini lakhe. Ebese ngikhumbulela nabazali bami usisi noSibara ukuthi abaphe konke abafisayo. Nama abe nami uShembe eskoleni aqhubeka ngipha ukuhlonipha. Ngimazisa omunye umuntu ngihloniphe nje Inkosi busenikuzwini.